Gibela. Uthi yathula. Naza thola uthanga. Hayi ngiyakubamba Jabuthi hayi no. Dala ukulero. Ubo crying uthanga. Ngiyofaka emfuleni ngizibulale. Awuthi icala phansi. Bathi. Samba Stivela. Thula. Angeke ngithuka ngiba. Exesha mpere bafethu. Ngibuyile via second bafethu couple tracks bafethu. Ngiyangena ke uphithi bafethu somnyama delicious. It's your number one show. You walk right. Bafethu nanamuhla ngiyachubeka ngiphusha isipani bafethu. Fananga ngiphethe amajita bayaphanda baphanda itradini bafethu. As you know ukuthi walk right. Ngidila ngamajita kanjani. Bafethu awuthi siphume lapho ngizwa bafowethu ukuthi bangiphethele eziphi bafethu sithole nakumpilo yabo. Bafethu I'm out. Asambe kuyozwa labafethu ukuthi bathini. Mfethu kama nguphithi ne. I'm from show it's Hobo Cry. Kule show out yami sifuna abantu abaphandayo yabona ukuthi uphanda kanjani estradini yabona for special vele ngiyabona ukuthi uyaphanda out yami yabona manje abantu abanjengawo vele yibo sibafunayo kahle kahle kule show understand. First of all ngifuna ukwazi ukuthi ubani usukaphi kuze njani ukuthi ube la khona manje awungithathe step by step out yami ungilike. Alright, into yokuqala ndoda mina igama Nelson ngibuye eMaputo. Ngibuye eMaputo. Umsebenzi wami ngiyasebenzela. Ngiyadayisa. Yeah. Madesa lo dayisa wonke la. Hayi desa lo umfowethu umjito wami angekho manje uthengisela izinto. Yeah, uthengisela izinto. Yeah, mina ngithengisela ama-peanuts lawo. Thengisa izinto zokulola. Yeah, zokulola. Mara lawo ngajalola ref lawo tjanga. Yeah. Atasha into khona into ephilile. Abuya lawo. Abuye eMaputo lawo. Abuye eMaputo. Abuye eMaputo. Yeah, abuye eMaputo lawo. Wona yalola vela, nedi vela. Ni muntu ongaphandle abantu bathatha ama-chance ukuthi lo mjito lezi into ayenzayo vela ngathi uyajokesa kathi nikhuluma iqiniso yabo because umuntu zamsize sometimes. Manje njengoba uthi lezi zinto zibuye eMaputo uthaba tuthi wena makuphela isitoko always uyavaya uye edladleni uyostoka bese ubuya ngapha. Yeah, ngizelani South Africa nomfazi wami. Makuhamba yena mina nila. Makuhamba mina yena nola uyabo. Sometimes isatshintshana yabo. Okay, manje awusibeke la uthamba ukuthi ufike njani la eMzansi yabona nakhona ukuthi ngale emakhaya ususwe yini eMaputo uzugcina ula eMzansi. Yeah, inti ibalekile ndoda. Indoda efanele iphande yabo. Yeah. In case izokhona ukuphila. Nisuke emakhaya lezi zinto ngicela ukuthengisa ekhaya yabo. Yeah. Ngithengisa ekhaya, ngithengisa ekhaya ngibona ukuthi yabona le ndawo ukhulele khona uzayile khona. Angeke ukhona ukuye phambili yabo. Ngithi ngibona ukuthi athi angeke ukhona ukuya phambili njalo. Shaka ikhebi or kanjani bayaloya or kanjani. Hayi akuthi bayaloya nithi phela vela bazi ukuthi mina ngikhule kanjani. Ufuneka into kahle mawufuna ukuphila nje ufuneka unamasayidi wonke amasayidi. Ukhona ukuya le. Mina decide ukuthi athi ngidela la South Africa. Izokhona ukuthengisa izinto zami. Ngibona ukuthi la South Africa vele nakuthengisa sharp. So how did you know ukuthi lezi zinto lezi mawufika la eMzansi zizofika ukhona ukuphanda and nakhona zizothengwa lezi? Indoda mina nindoda nihalsi. Wabona umuntu ophandayo. Yeah. Niyaforce izinto. Ngifike la lembalela. Bangazazi lezi zinto. Yeah, ngafundisa amajita, and then amajita amaqina amathatha inamba yami. Sometimes banfonela zindlini. Phuma manikeze stoko what yabo. Mara ukuthi niyabona ukuthi manisuka la vele nisuka nibe sharp umndeni wami ube right yabo. Yeah. Yababa. Alright awuthamba awungitshele la ne. There's something engifuna ukuyi-understand. Yabona mina njengoba ngibloma la esekhulu. Mhlambe nginokuvaya ngejozi mhlambe ngishaya i-round ngenzeni you understand. But it's not easy ukuthi ngisuke la ngithi ngiyarelocate ngiyohlala kuPhufu. Wena ukusuka kwakho eMaputo, eSouth Africa uyazi.
awazi nokuthi lana Angazi. Mzansi uyofika Ngiyaku- uyophanda ukho sure nalokuthi lento uyophanda ngayo izophumelela or kanjani, you understand? Yeah. Uze njani ukuthi wazi ukuthi mina ngizovaya ngize ngifike eMbalenhle neMbalenhle I'm sure ukuthi bongayazi isekhunda vele kungathi iMbalenhle isekhunda bongayazi. Ya bengingayazi vele sekunda. Ufikini kuyimilan ufike 2017 to 19 Yeah, to to 18. Yeah. Ya ngifike lana nathengisa amaphoyisa manithatha manifake kalele bahlukumezwa yabo bathi nababona ukuthi hayi lo muntu uyaziphandela yabo. Bebakhulumeza Awuthi kanjani sorry yini lebenza ukuthi anti vele bangavumeli ukuthi ngithengise lezi zinto ngaphinda siyami yabo. Bayangihlukumeza babona ukuthi sometimes manjikajika banithatha beka bathenda ukuthi unani lani nikhipha 50 rand 200 rand yo mara le ndaba siphelile kahle kahle. Oh, Yeah, from 2020 iphela kwamanje ni free vele nakuthengise nihamba yonke indawo nihamba lana ivenda sekunda trishati imbalendo yabo uhamba nje free. ngifamba for free. Ufamba for free. Yeah. Awabulabula kokwana. Wasiphi? Kodwa ngizobathi ngale Mozambique angina ukuthi English yakhona it's Portuguese. Yeah. Portuguese. Yeah. Yeah, vele English ikhona mara well ka depend ukuthi mina wena womuntu uhlangana ufika kuphi yabo. Because le muntu sikhuluma isiPortuguese and then isiPortuguese la South Africa sisebenzi. Yeah, Usebenza English isu. in most cases mangidibana nabantu basemaPutu Mm. it's very rare ukuthi uzothola umuntu obuye eMozambique azi English or else mhlambe nale English ufike wayifunda ngawo yabo njengoba manisuka ngale ningasazi isiZulu manifika la niyakhona ukuthi nisikhulume isiZulu. Yeah, kusho njengami vele mina English ngifunda la eMzansi. Yeah. Yabo mina uyabona English mina ngifunda la South Africa. Yeah. NesiZulu vele nisifunde la. Mm. Azange ngisukele ngikhuluma isiPortuguese neshanga. Yeah. And then manifika la ngihlala namaZulu, ngikhuluma isiZulu. English kahle hayi niya understand niyayazi hayi niyayazi. Yeah. Mara need to you understand you understand Okay. Okay, asize la kwenye point ne. I want to understand ukuthi yini le ngekho nga le emaphutha. ekhona la eyenza ukuthi izipush ukuthi ugcine sowula. Yeah, some ningakhuluma amanga because ikwazi ngaqamba amanga because abantu Yeah. umuntu vela sometimes le nto ayikho le maphutha ukhona umuntu azozina ikhona yabo. Yeah. Mina le maphutha nibone ukuthi into zami vela angeke nikhona ukuniye phambili kuzi nithengise. Sometimes iShoprite ikhona emaphutha Yeah. and then iGaltos ayikho mara uma pipi garage what zonke izinto sikhona emaphutha yabo. Nethi umuntu nomuntu unemphumelo wakhe uNkulunkulu vele umbekise ukuthi lo muntu lo uzosebenzela ku uzosebenzela eMzansi or usebenzela South Africa or noma kuphi yabo. Yeah. Bakhona basuka baye eMalawi mina eMalawi ngazi angisiza nsi. But yini leyo ngathi mawuthi khona abanye bayahamba baye eMalawi because nala eMzansi abantu abaningi abasuka ngaphandle beza kuphi la eMzansi. It's very rare ukuthi ungathola umuntu mhlambe unless ukuthi mawusuka mhlambe uyospana le uyosha professional job mhlambe ngoba uthisha le eMalawi ngoba I can't just leave manje ngithi ngiyahamba eMalawi ngiyothengisa ngiyophanda looking at indlela abaphila ngayo i-currency yakhona ukuthi how poor it is. Yeah, how poor it is. You understand? Ezinye izinto into engi-understandayo ukuthi mhlambe ziyanisusa nina ngale emakhaya ilokuthi mhlambe imali cost of living is too high. So ngicina seningapha ukuthi nizama ukuthi nenzeni ngizama ukuhlanganisa ukwenza ama-needs ukuthi ngikhone ukuphila. You understand? Ile nto engi-understandayo ngani ukuthi nisuke ngale kuye nize ngapha. And one other thing, it's I don't know ukuthi whether to call it a belief or what. It is believed ukuthi abantu ababuya ngale ngaphandle bathi niyagama. Yeah. Abo isikhulumela ngizosikhulumela because wazi and then ukuphileni vela angeke siphila kufana. Ningakusonda wena. Kazi le nto nikuzondela ayikho. Yeah. Nizonda into engekho.
because ngiyotshela ukuthi wena uyaganga kade awugangi amashangana awuthi ayaganga yabona le nto nithengisayo Yeah. angekho umuntu ningamnikeza mhlawumbe ningamnikeza ebucket nithenda thengisa lezi Yeah. uzokunikeza imali yestock Yeah. ye ku stock nihamba niyakuphi niyamaphuni nestock Yeah. angeke khona because wazini angajoyelanga ukusebenza umsebenzi wezandla Nalokuphanda. nalokuphanda Yeah, phela akajwayelanga ukuphanda. angajwayelanga ukuphanda kahle Yeah. kahle yabo yena ufuna into elula yesimple ukuthi Yeah. izonikeza imali efast Yeah. kathina imali efast izoza mara uqaleni kithi sisebenze kuqala And bathini plan nangekhi? Bathini plan ka? hayi ndoda ukuthi asikho plan ndoda Bathini plan ngekhi? No, bathini plan ngekhi? Yebo bathi ukuthi uyahamba kahle. Ayotha. la ubuya khona South Africa ibe ngani ya emehluko ukhona because wazini la eMzansi uyakhona ukuthi umuntu masebenza egovernment athathe izinto installment mase emakhaya azikho lezi zinto lezo and then asikhona ukuthi thina sisebenze egovernment sijwayele ukuthi thina vele sisiphandele yabo that's why sizelana eMzansi izokhona isiphandele Manje ngani wangaphandiki ngani awuthamba ukuthi yeah why Yeah. bangafanele kama yeah. i-government yethu hayi ukuthi niyayichika Yeah, Ngiyayiceba. Yeah, ceka. hayi inkinga kwazi yini endoda angeke ukhona wena ukuthi uye esipanini ungaholi Angeke ukhona ukuthi uye esipani. Futhi mawusebenza egovernment ngani? Mhlawumbe ngikuzwa wrong. baningi ndoda basebenza egovernment ekhaya Yeah. mara masifika thina ora ningathenga imoto la manifika ekhaya le moto banilandela ngemuva angazi ukuthi bafunani okay nibathi ukuthi le moto niyithenga eSouth Africa Yeah. iphelele le moto mina license esemaphutha Yeah. banibuza ukuthi why uthenge le moto eSouth Africa bangathenganga la zothenga kanjani la because eMzansi emaphutha ayikho imoto ayikho garage bayenze imoto nizokhona ukuchoose ukuthi nifuna imoto liye so Akunama garage ngani? ya amagaraji akhona mara amagaraji abuya la eSouth Africa ne-Dubai yabo si Yeah, because imoto zangale baya amaDubai ne. Yeah. Yeah. ama-Dubai yabo Yeah. manje mina nahlala eDubai mina ngihlala eMozambique Alright, doctor. ya mina ngifuna imoto yaseMozambique Yeah. ngifuna eMozambique ngizoyithenga ngizokhona ukusithengela because abazi ukuthi mina umsebenzi wami niphusha kangakanani Yeah. So, yabo yeah. Bayi Dubai ke uyithenga wena. Ufuna imoto la eMzansi ukuthi wena mawuvaya mawuya ngani? ya buzohlukumeza mara le into esalayo vele mina ngizothenga imoto la imoto eDubai niyifuni vele Awuyifuni imoto eDubai. Ufuna imoto. hayi ngiyahlukumeza eDubai Why niyifuni wayifuni imoto eDubai? Inkinga ininzi bedomo kahle kahle ayinama parts la South Africa akuthena amaphasi akuthena amaphasi inawo mara mina aniyifuni ukuthi ni-drive ibe yami Yeah. izinto inzini bedomo vele Alright. because wabona sizinto efika la South Africa Yeah. yakhona ukunihlangana nivulekile ngakho Aneva, thanks for isikhathi sakho ne. Bonga kakhulu kwanje uthobani? Simon. Nelson Nelson, Yeah. thanks for isikhathi Sure. sakho bafethu man. Ula- Like awuthabi. Sure. Uphushe kahle nale business nalama peanuts. Mm. Futhi mangivaya la, kumele ngibambe i-one yabona. Mm. Ngilole kahle kahle. Lole Noma kahle. uzongazi kahle. awutsheni namajita ukuthi amazi mazolola Yeah. awutsheni namajita amanye mazolola Yeah, namajita manje angizobatshela babuye kuwe bazolola utshani. Vele kuyadingeka ukuthi indoda ilole. ilona Okay, shapa bafethu ngiyabonga, ngibonge kakhulu. Uphithi vele sesifike emaphethelweni walo show lethu bafethu. Next time, same place, same time. Or mhlawumbe mawungekho la ukhona khona. Semotweni ukuphi. Hlala ubukele uhlale phansi. It's your number one show, Obocry. Out the parts.